ngenkathi kuzoqala i-competition yemoto namanje angikhohlwa futhi ngeke ngikhohlwa uSikhinkili uyangifonela uthi maningi amathuba ukuthi yena le moto eyiwine uphethe bonke abaculi basesayidini lakhe wathi waphusha ofihla isikhwele ingoma zabo hosikhenqe wabalothu hosicebi wathi amathuba amaningi kakhulu mayitshela umculo ethu unama-followers amaningi wabasho abaculi wabasho nje baba baningi athi hayi okay hayi bese zaqala wathi uzoyifaka lapha ku-Bolt ngathi hayi okay mfowami wathi hayi sokuzoqala uzongitshela nje ukuthi kuqhuba kanjani kodwa le moto yakhe ngathi okay hayi zaqala kwaphuma imiphumela yokuqala ngahlala phambili wasala emuva sithe simbona wathi Khuba ngisacela ungicelela abantu bakho ukuthi bengivotele lapha emotweni wathiwa yini igama lomncintiswano wathi hayi imoto kaMamtheni kuthiwa igama lomncintiswano kodwa hayi lapho kuwina khona imoto wathiwa oho yabo kwacaca ukuthi indoda iyasala ngithe mangisuka nti qhu ayishiya kakhulu sokuphuma imiphumela yesibili yathi isivelwe izinto ezisekhanda iyanyula njani ngiyithakatha ngathi nakho ngithe mangishaya imoto wavela waquleka uSikhinkila lapha kuthiwa avuka ngeviki lonke